Molo sisi. Bengicela ungiphe imizuzwana. Angiyena umuntu okhonza ukuqamba amanga, angiyena umuntu okhonza ukukhuluma amanga. Ngizoqala nje ngokukhuluma iqiniso. Ngidinga ukungazi ngokweqiniso kukuwena-ke ukuthi uyalalela, mina ngizokhuluma iqiniso njengamanje. Iyazi mhlampe uke wezwa ngami noma mhlampe ondabamlomeni sebeke bakhuluma ngami kuwena. Nguwumfana ohlukumezeke kakhulu kulezi zothando. Nguwumfana nje osazibhekela ongasithandela yena, nguwumfana nje osazibhekela ongahlekisana naye mhlampe okungenzeka angisho ukuthi mina nawe sifanelene kodwa kuwena ngizile ngokuningi kepha ngizodlulisa amagama. Bengicela sakhe umuzi. Kulungile, mina ngizokuba wuphahla wena ngikukhoselise kanjalo nasenhliziyweni yami kuyokuba wena ogcinile akekho omunye ophinde ongene. Ukhumbule ngithe ngumfana ohlukumezeke kakhulu kulezi zothando. Kuwena ngizocela ukuthi silungise la kulezi zothando uma kwenzeka.